Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like. And we are very thank you ukusubscribe kwenu. It's much appreciated. You are of utmost. Thank you so much to everybody who have subscribed in this channel. Namuhla ke ngithe angizokhuluma ngokulingwa kwezinyanga noma abelaphi bendabuko. Ngabaxubanisa nje ngokuhlukana kwabo. Belingwa abantu abadinga usizo. Mase ekugcineni ezothi umuntu inyanga zingamaqola. It's not always the case. I ukuthi ngiyaphikisana naleyo nto. Ngihleze ngi-against yona leyo nto kodwa not always the case. Abelaphi banokulingwa. Yabona? Awukwazi ukuthi wena iselfoni yakho uyiphathe kabi misiwa phansi masiwe phansi ngoba niphatha lama cellphone akanje ifahlazeke iscreen noma icini musu ugijima uyakumelaphi uthi sekukaningi kwenzeka lento kodwa uyabona ukuthi ube nobudedengu lapha ube nobudedengu iselfoni yawaphansi yaphihlizeka kodwa usugijima uyenyangeni noma kumelaphi. Ngithi hayi ukuthi akusizo zonke izinto ezidinga ukuthi uconsult. Musa futhi uconsult ngoba sekunenkinga. Ufike uthi kumelaphi bavamise ukuyibiza ngomkhulu iningi lapho. Ngixake ukuthi abafana abancane bonke sebengomkhulu yini inkinga kangaka. Kanti bonke bangenwa amakhehla yini. Abasangenwa nabantu abancane laba abelaphi bamanje. Ufika uthi uphukelwe iselfoni manje awuyiboni kahle izinto zakho zihamba kanjani uthi akenze njani umelaphi lokhu kusile akaze ngene umuntu uthi akenze njani ufuna ngene ngapha angithi usumtshelile phela ukuthi wena uphukelwe iselfoni futhi izinto zakho awuyiboni kahle vele ufuna egxume ehlale ufuna egxume ehlale kulolo daba ukuthi ushaya noma kusushaya kodwa umlingini ufuna egxume ehlale kulolo daba ngoba mawuze kumelapha awuchazi into eziningi futhi musu kuba umngane na musana ukuba abangani isiguli nodokotela angaba abangani cha dokotela akelapha umuntu isiguli mase sisindile kube ukuthi sisindile hayi ukuthi emva lapho seba abangani kuzogcina kukhona ukurobhana sekutshelekwana izimali phela wonke umuntu unezikweletu. Inyanga izofika ubone ukuthi hayi uwena oshoyo ukuthi ena ufelwe iselfoni futhi into zakhe ayihlangani kahle usabathe nasemsebenzini sekufuneka ehloleni ke manje sekufuneka evele esho lento kade uyisho ekunika izinto ezithize imali ke phela ayikho into yamahhala kodwa wena obumlinga kusasa uhamba umemeza ku social media kubantu uthi siyaqolana inyanga kodwa uwo kade umlinga iyekeni leyo nto thenga iselfoni entsha uthule phansi ubheke. Uyayibona ke ngoba ke sekwagcwala ku social media kanje. Uyayibona inyanga thizeni noma umelaphi thizeni. Ukuthi ngithe namuhla ngingabe against abelaphi ngoba ngempela bayalinga ikakhulukazi laba bayathanda abelaphi amantombazana ngithi bambe baphethe namadoda phela amadoda athanda ucansi isikhathi esiningi. Manje mawumhlomekela umvulela imilenze nje wena umkhipha egemini yokuthi uyahlola in uzokuhlamba hayi indaba yokudlala. Angikhulumi indaba yokudlala. Uzogibela phe kwakho umuntu uzogibela phe kwakho mase uthi ngelinye ilanga makukhona la engasihambisani khona mase uthi hayi ukureyphile ini kanti usucakisela ukuthi awusayitholi lezi zinto awucanda uzoyithola. Bakhona ke abakwenzayo ukukhohlakala kodwa namuhla ke singalwi sibe against ibona ke sibavikele. Uyayibona inyanga thizeni noma umelaphi thizeni umkhonzile nina niyabakhonza phela abelapha nikhonzile ukuthi bazonisiza noma usizo inithola nikhonze bona ngqo futhi personal ngiyanitshela akekho umunye ozonitshela ngaphandle kwakhe uyasho kwi social platform yakhe noma i-channel yakhe uthi ngilahlekelwe iselfoni yami noma uthi ihackiwe inamba yakhe ucela ukuthi abantu beme ukusebenzisa kunomuntu ogebenga oganga kunesigangi esigangayo
siyeke ukuthi sekufakiwe imali sekuqhamuka isigaga. Asazi-ke lokho kusho ukuthini ukuthi abantu sebeyifakile imali kodwa sekuyinenamba ehekhiwe. Ake sithi ihekhiwe, uyasho kwi-platform. Ngicela ukukhalisana nalowo osuke already eyifakile imali ngoba vese phela obvious ngoba kuthiwa kuhekhwe inamba shuthi imali shuthi sekuzothiwa ingale kuloya muntu. Ngcono umjwayele umelaphi ongasebenzisi o-Shoprite. Kodwa nabo niye kubona phela ngoba nabo asifani, khona abangenawo amandla okuba nama-account. Kodwa niqale nibonane, ongasebenzisi ey'tolo o-Pep no-Shoprite. Umelaphi engathi ngiyanikhuthaza ukuthi nibe nawo ama-account aqondile adila nalezi zinto zenu ama-customer. Ngiyathanda abanye, khona omunye engimthandayo ufaka amagama akhe nje ngokuqondile, sebebaningi futhi kodwa engaqala ukumbona nje ku-social media efaka amagama akhe ayawebhizinisi walapha eNewcastle. Ngiyobe ngimtshela igama lakhe ukuthi ubani. Wayefaka amagama akhe nje into yakhe akulokhu ukuthi ngoba uma uyifake imali laphana kwi-account yakhe akusho phela lokho ukuthi izobuya, akusho ukuthi phela umuntu uma elethe i-account yakhe ngekakugeleyo. Kodwa-ke khona-ke isilingo useshilo ukuthi ena hhayi inamba yami this and that, this and that. Usuzwile ukuthi uhekhele inamba, wena ubhizi uthi uyofuna ibutho, kulahleke uhanjelwe umakoti noma uhanjelwe i-girlfriend yakho, isithandwa sakho, uthi uyofuna ibutho uye and uyamlinga uthi mkhulu, I'm willing to pay anything, ngisebenza kahle, ngiwukuthi. Uyamlinga kodwa useshilo kwi-social platform ukuthi uhekhele inamba. Wena uthi uzofuna ibutho elithize, wake wamuzwa esho ethi unalo, uyamfonela uyakukhonfemela ukuthi unalo ibutho. Wena mawubuka ngokwakho funeke ethini, eyiyeke leyo mali leyo ngokuthi ena uhekhelwe inamba, eyithathe ekunike lelo butho. Kuyabe kuyaqambe akusenzeki ngale ndlela ebekuthiwa kuzokwenzeka ngayo. Uwena ngoba niyathanda ukugijima niye kuma-social platform, usuyamemeza ngarojwa ukuthi nokuthi. Wena nje uwedwa ngokucabanga kwakho wawuhlulwa yini ukuthi ubone ukuthi alikho leli butho? Alikho kanjani na? Manje phela ukubunalo ngoba kuhekhwe inamba yakhe, alithunywe ibutho liyolanda lo muntu, limlande kuphila lo muntu. Angithi ibutho alitshela ukuthi yakubani umuntu ukuthi ubani, yilona eliyibonela. Akutshelwe lona phela ukuthi hamba uye kumuntu ohekhe inamba yami, umlande ebuye ezilani noma umenze okuthize. Alithunywa ngani lelo butho? Yingani? Ingoba vese alikho. Ubani obhuquzisayo? Uwena. Kodwa manje mawuthi wena uyamlinga uthi unayo yonke into willing, ufuna enqaba. Nikhumbule phela most of ama-traditional medical practitioner akusiyo ama-traditional healer lana. Ama-traditional healer laba abaqagelayo, laba abangaqagela ama-traditional medical practitioner. Ngoba labantu bephila i-modern life, niyababona bahamba ngey'moto ezi-expensive kanjani, baphila impilo e-expensive kanjani. Most of them have got a polygyny, banabafazi ngababili ngabathathu. Manje wena uma kukhona imali oyivezayo uthi akenze njani, kodwa kusasa uyakhala, kodwa ukutshelile ukuthi uhekhele inamba, kodwa wena uzofuna ibutho. Uyasho nokuthi willing to pay anything, uzoyinyusa ngisho i-price. Kwesinye isikhathi bafowethu niyabelinga abelaphi. Ake niyiyekeni lento, ake nize nje njengokuthi umelaphi awuthathi ngokuthi umjwayele noma uzwe abantu bemncoka, uze njengomuntu ozofuna usizo. You must be careful. Musani ukuba abangani nabelaphi, musani ukuba abangani nabelaphi. Abantu nabo banemizwa, banayo yonke into, yabo. Musani ukuyenza leyo nto. Iba umelashwa umelaphi, phele kanjalo. Ngiyabonga. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Sibonge nokuthi ibandla lethu liyanda ngoba ngifuna ukwandisa isizwe esingeso ukurobheka ngenxa yami ngingedwa nje. Ngifuna ukusandisa leso sizwe leso esingeze ukurojwa nje kalula ngoba i-social media inobuhle inobubi, kodwa uma uzobhayiza uzobhayiziswa. Yize uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Omunye umuntu uke wangibuza wathi ena yini ekujabulisayo ukuthi ena i-channel ulokhu uncoma ukuthi i-channel iyakhula kodwa abanye ama-platform enama-subscriber amaningi kangaka, kodwa lana kunama-subscriber amancane kangaka. Ungibuza umbuzo olula kakhulu, ngithe ngimphendule ngathi ngijabuliswa ukuthi lali ibandla elincane elilana ngelinye ilanga loba likhulu, kanti naleli elikhulu laliqale laba elincane ngoba silana nje sasine-subscriber eyodwa. Kodwa okungichaza kakhulu ukuthi lona leli bandla elincane
kungenzeka kube yilona elizosizakala kakhulu kunaleli bandla elikhulu. Ngoba bebancane bethiwa ababaningi lama-subscriber ama-compare namanye ama-platform. Ngijabulela ukuthi nje kodwa mangabe kuwukuthi laba ekuthiwa bancane lama-subscriber okuthiwa bancane mawukuthi basizakele bonke noma abawu-50 bakhona sobe selidlula leli linama-subscriber abaningi. Yize-ke singa-compete la kwi-social media, kuma-social platform, kuma-YouTube asikhompiti. Ningasiqhathi bakithi nisiqhathanise nabanye. Asikhompiti lana, senza i-social ukuthi kuxhunywane nabantu. Ningagxeki futhi ukuthi iy'nyanga zivele lana. Sekuyiyona ndlela okuphilwa ngayo esimodeni. Siyabonga kakhulu ukulalela kwenu.